Xolise ngesiqhoko. Indaba zakho zeGonzo News kwi-MPV TV usifundela uSiyanda Maphumulo. Kubikwa ukuthi kwelinye lamahhotela nalapho okusuke khona isidumo sika Mampintsha noBhebes Wodumo, nalapho kuthiwa bekukhona izingane. Ozokhulumela izingane kuzoba imina ngoba imina omdala. Indaba yengane ukuthi angiyazi kahle indaba yengane ngoba angingeni izinto zezingane. Kodwa ngesikwazi ukukhulumisa izingane la ngoba ngesizwe ngezingane la endabeni. Masiqhubekela phambili, kubikwa ukuthi elinye lamazwe Land nalapho okukholakala ukuthi kuyisiko labo ukuthi uma bebingelelana bayashayana. Bathe uma bebuka le video lapho uMampintsha eshaya khona uBhebes, bathi bona abalibona icala lana. Bathi futhi abasibona isimanga, babona abantu abazwanayo nababingelelanayo. Bathi futhi bakukhuthaza lokho ezweni labo ukuthi bebone abantu abaningi abajabulelanayo nababingelelanayo ngalolu hlobo. Khona manjalo ukuvezile naye uMampintsha ukuthi yena usuke eqondisa igwegwe kanti futhi elungisa umuzi wakhe, ngoba uthi kuyavela engomeni ethi umcimbi wethu ukuthi uyazama ngasonke isikhathi ukuthi ekhuze uBhebes ukuthi noma ebhenga phela angabe esebhenga, abhenge njengomuntu ohloniphekile, ngingathini, abhenge njengomama noma abhenge njengonkosikazi. Ukubhenga okunesizotha. Kuyazwakala-ke ukuthi uBhebes uyaye esho engomeni ukuthi ngabe ngiyabhenga manje khona engimnxe, ebe ekhomba uMampintsha ngekhanda ukuthi khona engimnxe, ekhomba yena-ke uMampintsha ukuthi-ke khona engimnxe. Siphe lapho-ke izindaba zakho. Noma izingane zingekho kodwa ikhona ilento, i-purity. Ngicine ngithole ilento, i-purity. Akekho wazi uyivula lapha emakhaya. Ayivuleki. Ayivuleki mfethu. Ivulekile-ke mbukeli. Ukhona-ke yona-ke i-purity. Zimnandi lezi ndaba-ke mbukeli. Lapho ekhaya. Siphe lapho-ke izindaba ezimnandi zeGonzo News kwi-MPV TV.